Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Wait guys, maya ngena umakhwela noba umsele kubetshela umamkhulu khona lento ayenzile. Wase umamkhulu angazi ukuthi wenzeni. Waphenduka umamkhulu wakho kuba umseleko. Wathi umamkhulu, "He, sakwi honeymoon." Thina asifuni ukuthi masekuhamba isikhathi mase yakhala ethi yena umamkhulu ube umngani wakhe ube close naye because ama warnings now uyanikwa wona. Umamkhulu wamtshela iqala umbona ukuthi lalela ke angene umngani wakho. Umamkhulu into ayenzayo uma eceleni kaMseleko akasho ukuthi umngane amakhwela. Manje umakhwela maye tshela ubaba uMseleko ukuthi nakho okwenzakalayo asizwanga noma uzwile kahle asibonanga noma uzwile kahle ukuthi uMseleko into ayijabulele kakhulu ileyo prove point. Okuzayo uyezwa ngakho kodwa akujabulele kakhulu ukuthi yena kuvele kwamanye amakhosikazi ukuthi kahle kahle mina anginankinga uprove point. Nakho ke esethi yena yabona njengoba sekuqalile isimo sikanjena usekhuluma ngesomiso. Ntombazane ukhala ngokuthi mhlambe kwenziwa ipregnancy. Uyoba unumber 5. Nisho ukuthi uyayazi into ayenzayo noma? Ngoba nakhona kumacele mayehleka nomacele mhlawumbe ucabanga ukuthi umacele uhleka naye udu kanti umacele umchazelile ukuthi asibona abangani kodwa isiphambano for now. Ngoba umacele usupport igoal. Umuntu mase khona uyibonela yena ukuthi kwenzakalani asho. Yabo ukuthi siyasondela leya move kwathiwa uyoke ethwala izandla ekhanda. Uyahleka yena ubona ngathi nje manje konke kuhamba kahle. Uthe uMseleko mina eyami into ukuthi ngikuthathe ngikubeke lapha. Wathi uma ngikwabeka hayi vele mase ungapha sewukwelinye iside ezinye izinto azenzeki kahle. Asifakazeli ke izinto ezishiwa amanye amakhosikazi ngoba uMseleko ngoba makushiwa amanye amakhosikazi kuthiwa banomona kodwa siyawubona umehluko ukuthi sizwile ushilo. Into engiyijabulela waze wakuphinda kwesibili ukusho kumakhwela waze waphinda wayokusho kumacele. Wathi umacele hayibo kanti uphendula nami nabanye futhi. Khona usazokebuza imibuzo umacele uzobe engasamphenduli ngoba umacele wathi njengoba esehlela kusho ukuthi umdala enough for izinto azenzayo. Kuthiwa ngidluliseke leyo message ayiphumi kimi ngiyaqiniswa ngokuhlandla ayiphumi kimi. Yena ubone injabulo enkulu eyengane ezayo noma eyokuthi kahle kahle mina hayi endabeni zabantu sisangene kanje. Khona umunye ade ngithi ngizomphendula le othi hayibo kusabuzizonke into yethu. Yabo uzizonke labo gogo abangakhuzeki ukuthi no auntie yekani uzizonke kuyafana ke nakithi sithanda nesimbi because i-TV show ngeke singakhomenti ngeke singakhulumi ngento esiyibukayo nokufila futhi kuzofileka ngoba siyayibuka. Bye bye.